Ngoba as long as uNkulunkulu umfuna ngale ndlela ecomfortable kuwena, awukakamfuni. uNkulunkulu musambheka ngale ndlela eyenzekayo, awukakamfuni. Uma ufuna uNkulunkulu, ngiyangizwa bazalwane? Amen. Ngicela nisi. Amen. Uma ufuna uNkulunkulu, uma ngabe ufuna uNkulunkulu, usuka la kuhambeka. Ngizwa? Amen. Father, I worship you, I glorify you. I seek you in your secret place. Rakanana bashikarabosa. Ushaye edongeni. Yeah. Amen. Izinto ezenzeka kwi secret place leso. Yeah. Uthi uyathandaza kuphela umoya. Uthi uyathandaza kube ngathi khona into ekhamayo. Amen. La, principalities of darkness come into effect uma ngabe usuzo access izinto ezibanjelwe. Yeah. Awulandeli zona, ufuna uNkulunkulu. Yeah. Ngoba uSathane uyabayeka abantu abayigijimelayo, kodwa abantu abaya uNkulunkulu bafuna uNkulunkulu abagijimela uyabavimba. Yeah. Yeah. Amen. Awuniyangizwa yini bazalwane? Ngesikhathi ufuna uNkulunkulu uhlangane nalolu donga, uthi uyathandaza, ungathandazeki. Yeah. Uthi uyalazi ivesi, libaleke ivesi. Yeah. Khona bangathandazi la. Khona bangayazi lento engikhuluma ngayo. Khona bangayazi lento engikhuluma ngayo. Othandaza eza ukuthi kwaphela vela athi amen. Kanti kulo amen osushilo usudedele izinto ezibanjelwe. Kanti ngalesikhathi udonga limile, fanele ushintshe position. Mangabe ukuthi ubukade uthandaza ududula kanje, shintsha indlela othandaza ngayo. Awunyangizwa yini bazalwane? Uhlehlela emuva kube ngathi uya give up. Kanti you are getting ready to open the space. Awunyangizwa yini? Kanti you are getting ready ukuthi udabule. Awunyezwa yini bazalwane? Ngoba ngesikhathi udabula odongeni olubekwe isitha phambi kwakho, ngale kodonga kunezinto ezibanjelweyo. Ngale kodonga kunalophilo okufunayo, kunalomuzo ofunayo, kunalemoto oyifunayo, kunalemali oyifunayo, kunalebhizinisi olifunayo, kunalokushintsha kwempilo okufunayo. Kodwa lalela, lezi zinto ngeke uyibambe ungalibhidlizile udonga. Bhidliza udonga. Bhidliza udonga. Bhidliza udonga. Tshela oseduze kwakho bhidliza udonga. Ungaphezu komnqobi bhidliza udonga. That wall must come down. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Lala donga lahle. Ngegama likaJesu. Lala donga lahle. Ngegama likaJesu. Alahle ngegama likaJesu. Bazalwane, iy'ndonga ziyasazi thina. Iy'ndonga ziyasazi thina.
ayishongo ngisho ukuthi bizana bagada amagate nibatshela ukuthi namhlanje ngithi hayibo ngithi namhlanje njengesilelesi ngithi namhlanje njengesilelesi ngithi namhlanje kunendondo ey'qashukayo kunendondo ezehlayo kunendondo eyiwayo ngizoba nawe ngithi namhlanje awusazulinda angisazubuza nokuthi wawe
namhlanje. Yo. Ngiyayibona inhliziyo yakhe iphendukile. Ngithi namhlanje. Asifana. Ngiyenqamule sifana. Awusabuka Nkosi. Ukhuluma ngani namhlanje?